Umbuso namhlanje usole uSifiso Gwabini Zungu ngokuphosisa enkantolo engaphansi kwesifungo mayelana nestatement asenza emaphoyiseni ngo-2020. Umbuso ubusaqhubeka nokumpheka ngemibuzo ngestatement athi wasenza ngoba engaphansi kwengcindezi yokushaya amaphoyisa ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. uSifiso Gwabini Zungu uphinde waguqula lokhu akusho ekuqaleni ukuthi wanika iphoyisa uSayigen Vusumuzi Mogale imali elinganiselwa eyinkulungwaneni eyintathu zamarandi ukuze adedelwe mhla zingama-25 kuNhlangulana wango-2020. Namhlanje uphinde waguquka wathi wamnika iy'nkulungwane ezimbili. Sikubuze ngobufakazi bakho mnumzana uZungu mayelana-ke nemali othi wayinikeza yena-ke uSayigen Mogale ngalo ilanga lange-25 kaJuni 2020. Kodwa-ke wena uyasho uthi imali-ke kwaku-3,000. Cha, lapho bese kushisa ikhanda ngempambelelo yikhanda kahle kahle ngokuthi 2,000 rand. Lokhu kuholele ekutheni umbuso usole uZungu ngokuguqula ubufakazi enkantolo engaphansi kwesifungo. Sizamileke ukuthi sitshengiseke noma sisho kuwena ukuthi-ke ebufakazini bakho wawushilo ngaphambilini ukuthi kwaku-2,000 kodwa wena-ke wema-ke kulokho ukuthi cha kwaku-3,000. Yebo nizamile khona ngalolo suku lolo engisho ngathi ngiphethelelwe yikhanda. Kuye kwaba khona ukudonsisana enkantolo ngesikhathi uZungu naye esola umbuso ngokuphambanisa izinto mayelana nokuboshwa komsolwa wesibili uBongani Mafika Ntanzi. Wawuhlangana wena naye uMamfundisi kanye naye uBrigadier Gininda babe sebembophile umsolwa wesibili. Hayi ngiyalikhuluma iphutha. You making a mistake. Hayi ngiyalikhuluma iphutha. Uma fika uboshwe emva kwami angazi siyakha kanjani le proof le ukuze mhlawumbe nicacele ukuthi le nto lena esikhuluma lapha sisengeyimithi la. Sikhuluma nje sisengeyimithi phela lapha ulungisane okhuluma iqiniso oyosho ukuthi ngathi ngiphuma mina kulesini wathi sekuboshwa uMafika. Icala liyaqhubeka.